ingxabano sandise uthando bayakudinga ekhaya Khumbule ekhaya, khumbule ekhaya. umngane uphilile sizwe siphilile Khumbule ekhaya, khumbule ekhaya. ekhaya. Sanibonani emakhaya, impilo ifana kakhulu ne-ice cream, kumele uzizwise ngayo ngaphambi kokuba incibilike. Njenge-ice cream, ngesinye isikhathi labo esibathandayo bavele nje baphele emehlweni sibhekile. Yingakho kubalulekile ukuthi sijabulele ubudlelwane bethu nalabo esibathandayo sisenesikhathi. Ngingu-Andile Khalisiwe kanti ngiyakubingelela lapho sigubha khona inyanga yezentsha. Hlala phansi uhlale nathi kusihlwa lapho sinqamula khona izwe sihlangana nabantu abazama ukuqinisa ubuhlobo babo besenesikhathi. Ngani yami umyeni wami impela yena lo. Kahle kahle ukuphi yena baba? Yakhumbula uqaqa umkhukhu kopera ukhuphuka ngawo phezulu ucisha uphuka. Uzalikhumbula igama lakho lamantwini. Bani? Umantwini. uNelisiwe Shozi uyintokazi esencane efundela ezamafilimu khona lapho kwaNdongazi yaDuma. Isifiso sakhe singukuxoxa indaba emnandi. Kodwa ngebhadi elikhulu akanayo indaba emnandi angayixoxa ngomndeni wakhe ngoba phela ukhule kunzima, umama esebenza eplazini kanti nobaba wamshiya enonyaka nje vo ezelwe. Manje ucabanga ukuthi ukuhlangana kwakhe nomndeni kababa noma ke ubaba ngamenza ukuthi abe nendaba ehlukile angayixoxa. Ake simbone ebekudaba lwakhe kabanzi. Igama lami nguNelisiwe, ngowakaShozi Sibongo, ngiqhamuka eKZN eCrichton. Ngila eGoli, ngize ngokufunda ngenza ifilm making. Njengoba ngibhalele kakhumbule ekhaya, ngicela ukufunisa ubaba wami uMpiyakhe Zondi. Ngibona ukuthi nginesidingo sokuthi ngimthole empilweni yami ngoba kaningi ngizama ukuthi ngizibe zikhona izinto zehle empilweni yami kungekho right ekhaya la ngisuka khona. Kodwa manje ngibona kunesidingo kakhulu ngoba njengoba ngifunda ifilm making angibone emehlweni anensuku. Namhlanje ayabona kusasa awaboni, kusasa elinye libheke phansi, kusasa elinye libheke phezulu. Ngibona ukuthi kunesidingo sokuthi ngisithole isibongo sami, ingakho ngibhalele kakhumbule ekhaya. Ekhaya ngikhule isimo singekho right, kodwa uma benza konke okusemandleni ukuthi siyadla, siyagqoka, siyaya esikoleni. Kwafika isikhathi-ke la uma akhubazeka khona walimala engalweni, kwakuthi akasakwazi nokubamba lawo matoha kade wabamba emahlathini. Kwafanele ukuthi sonke asinikeze mhlawumbe o-anti nogogo, sonke sesikhulele emzini abantu. Isikhathi esiningi bengekho mnandi ukukhulela emzini abantu. Nami ngiye ngadropa out esikoleni for 2 years. Njenganamanje ngisasesikoleni ngina 32, akukho mnandi. Izinto ebezehle empilweni yami, impilo yami ihlala inama-challenges. Kuze kufika manje ngiyabona ukuthi kufanele ukuthi ngimthole ubaba. Ngingathi ukungabi naye ubaba kungibanga ukuthi ngibe ilo muntu wesifazane ongamsaba umuntu wesilisa nongamhloniphi. Ngenhliziyo yami yonke ngiyafisa ukuthi mangifika kulo yamuzi bangamukele njengomntwana wabo, bangenzele futhi ekufanele bangenzele kona njengoba ngichaza ukuthi amehlo ami awaboni. Angeke ngikwazi ukuthi ngibe nekusasa ngingaboni emehlweni. Ngiyafisa ukuthi bangamukele. Ngifisa ukwamukeleka nje kulo yamuzi. uNelisiwe ubamba indlela esuka eGoli ubuyela kwaZulu Natal, kodwa kuloku ulibhekise kwababa wakhe eKranskop. Uthemba ukuthi ekuhlanganeni nobaba wakhe noma umndeni wakhe uzothola impendulo ngokuthi kunamasiko yini okumele awenze ngokugula kwakhe.
Njengoba ngisendleleni nje yokuyofuna ubaba, inhliziyo yami eyodwa iyajabula, enye ikhathazekile. Nginako ukucabanga ukuthi mangifika lapha mhlawumbe ubaba ngathi akangazi. Ngoba uma uke wangitshela ukuthi ubaba mayehamba uhambe ebaleka ngoba ikhulilise omunye umama futhi ngaphandle kwama. Ngikhathazekile ke nje, nginako ukuthi mangenzeka angiphiki athi akangazi, mina impilo yami kusho ukuthi izobe iphelile. Qoqo. Sanibona. Sawona mama njani? Siyaphila abantu abami njani? Ngiyaphila. Mina mama igama lami nguNelisiwe, ngowakashoza Sibongo. Ngihambe ngifunisa, ngifuna ubaba umpi yakhe Zondi. Oh. Kukwakhe la ekhaya Ntombi. Ngiyabonga mama, ngakwazi ukumbona yena. Hayi, singakhuluma nje sihlale phansi bese sixoxela nako ukuthi kuhamba kanjani. Oh, ngisacela sikhulume ke mama. Yebo. Njengoba bese ngishilo ke mama ukuthi mina nguNelisiwe, ngowakashoza Sibongo eCrayton. Oh. Uma wami uvakashile, owakashoza. Oh. Ngihamba ngifunisa ubaba umpi yakhe Zondi. Yebo. Yebo. Njengoba ngimfuna nje umama wangitshela ukuthi uyena ubaba. Oh. Yeah. Uma wakho angithi kwakuGrassil? Cha, uvakashile. Uvakashile igama lakhe wesebenza khona eCrayton. Wesebenza eCrayton. Oh. Na ubaba le ekhaya umpi yakhe. Yebo. Umpi yakhe wakaZondi uzalo Malembede. Yebo. Engikwaziyo ngaye. Ngafika mina eCrayton lapha enkampani ngisencalo mangicabanga. Yebo. Ehlabeni. Yebo ehlabeni. Ngafika ehlabeni. Ngamfice ehlala nayo intombazana. Yebo. Yebo. Kodwa ukuthi ikhulelwe ngikuzwe sengila ukuthi ikhulelwe. Kahle kahle ubaba wakhulelisa amantombazana amabili. Okay. Uma wami nomunye umama. Umama wakabani lo? WakaMaduna. Oh. WakaMaduna. Lo mntwana yena umncane kunami ngonyaka. Oh, wamphunyaka lo mntwana. Wa 1984. Impela ke ngiyangezwa ngoka 84. Yebo. Uma wathi mengitshela wathi ubaba wabaleka ngoba nake sebona ukuthi usekhulelisile umntwana. Abantu babili nabantwana babili bacishe balingane wavele wahamba ebusuku wabaleka. Yebo. Kusukela lapho ke mina angimazi ubaba, angikaze ngimbone. Bengikade ngimfuna njengoba ngisho nje ukwazi kwami lo mntwana lo munye. Ngimazi ngoba kade ngifuna yena ubaba. Yebo. Uma wazi wangitshela ukuthi mhlawumbe umuntu ongakusiza ilengane kababa wakho enye. Ake uyifuna ubone ukuthi uzoyithola yini. Nayo ngiyifuna isikhathi eside ngayitholi. Ngize ngayithola ku Facebook. Ngayithola ku Facebook, ngayichazela ukuthi ngubani, ngowakabani, ngiyafunisa kanje. Yathi intombazana hayi mina ngobave ngiyazi nami uma wangitshela ukuthi khona ingane kababa. Kusho ukuthi sobabili sisenkingeni efanayo ngoba nami ubaba ngiyamfuna. Yebo. Yebo. Ngani yami umnyeni wami impela yena lo. Ngishadile naye. Yebo. Kodwa ngafika lapha ngafica ehlala intombazane yakaMaduna mina. YakaMaduna ngiyacabanga yakaMaduna empofu uGrassil. Kusho ukuthi uyena ko. Kwathi uyikhulelwe. Ngambuza naye wavuma. Engangamazi ke lo wesibili ke. Akazange angichazele ke ngaye. Kodwa ke njengomuntu nje ke owesebenza lapho njengoba wakhe ekutshelile ukuthi owala ekhaya. Yebo. Ngeke ngikwazi ukusho ukuthi futhi ke mntanami ngiyakubona ufana namantombazana kwabo. Khona intombazane yakwabo endala efana nawe. Kahle kahle ukuphi yena ubaba? Baba wakho akasekho. Usenesikhathi shone ngo2007. Akasekho baba wakho ngani yami. Kodwa bakhona abafowenu. Bakhona futhi nabantu bakini, ngikhona futhi nami. Ngeke uhlupheke.
ngikhona ngizowa nani ngivuka ngoba ngangamganelanga okuhle kuphela ngangimganele zona inyembezi lezi ngangimganele khona into okhalayo ngimesule umuntu momganile awumganele okuhle kodwa ngiyabonga nje uNkulunkulu ukuthi niziveze kimi ngiyakuthanda lokho nithole nezinhlanga zale ekhaya nizokuthola konke nikudingayo akasekho yena semntana kubike mama ukuthi ubaba akasekho ngoba bengifisa ukuthi aziphendulile achaze ukuthi kungani ubaba ma uyazi ukuthi uma wayesuka emndenini onjani uyayazi ibackground kama wayazi kahle ukuthi ukumshiya nengane encane obvious ngizosala ngihlupheka njengamanje ngisasesikoleni ma ngimdala ngengaka angifundi ngoba uma inemali ngifunda ngoba ngithola amabhazari lapha yana lapha okufanele ukuthi ngiqhubeke kufanele ngiqhubeke nempilo yami egcineni bengifisa ukumbuza imibuzo eminingi ngiyahlupheka ukuthi eshonile ngane yami sekuneminyaka kwangizuma ukugula kwakhe wabagula inyanga ezintathu kwamqala ngoSeptember ngoOctober ngoNovember eMaritzburg 18 ngathola ucingo kulesihlanu sisanda ukukhuluma nezingane sithi sohamba socela ipass out abe yazodlukisa isimuze ekhaya akwenzekanga ngolesithathu sixoxa lokho ingane yakhe ayizongenela umshado endala ngolesihlanu uhamba ngalo lesihlanu ebusuku ngo11 umshado ugcwele ihholo sitshela uzophila akagulanga lezifo ezigcwele emhlabeni waqhuma nje la wathi efika esibhedlela kwathi uyicancer yenso kwakuhamba kwakhe njengoba nje ngibona ukuthi ngize ngifune la ekhaya ngize ngithole nginenkinga yamehlo ma namhlanje ayabheka kusasa awaboni kanti nginethemba lokuthi empilweni ngifuna ukuthi ngibe ufilm maker njengoba ngifunda engeke ngize ngikwazi mangabe ngingaboni emehlweni bese ngikhathazekile ukuthi mangabe ngingamtholi ubaba ngingatholi ekhaya kuyasa amehla avaleka waphinda avuleke ngiyothini ngoba sengihambile kodokotela abangifike bathi hayi anginalutho asiboni lutho lwenkinga hayi usuphumelele mntanami ngoba usuyovela usuke nje uqonde ngqo ekhaya ubaba wakho ngane yami umuntu ezithanda izingane zakhe wengathanda izingane zakhe ihlupheke kusho ukuthi njoba ebaleka lapho wabona ihlazo ukuthi mhlambe lapho kulo ndawo uzobhekeka njengomuntu ongathembekile kodwa kube wayazi ngempela ukuthi uyabo ukufa kuyakubalekelwa noma uyukutshela ukufa ukuthi mana ngisazolungisa inkinga zami angiboni ukuthi mntanami wezovuma ukufa ingane zakhe wayithanda ngisho kephi ingane yakhe wayethanda hayi ngiyakuzwa ma konje uthe ubaba yena washona nini ku2007 ngo2007 kwakuNovember bese ngiqede ngisho isikole yize noma ngiphuzile ukuqeda isikole yebo uma kunjalo ma kodwa ubaba namanje ngisezwa ngathi uthatha isikhathi eside kakhulu yebo yena akekho kodwa side kakhulu lesikhathi ngo2007 bese ngimdala yebo bese nginanomntwana nkosiyami bese nginanomntwana oneminyaka u10 ngicela mntanami umxolele nalaye khona uthi baba ngiyakuxolela ngoba nami nje ngoba ngibona ngikwemukela ngizobhlungu obungaka enhlizweni yami ngiyazi ubhlungu bakhe ukube ukhona manje ubuzokubona ubuhlobo uzokubona futhi bengeke uzube ngaka enganifunanga wanithola mntanami ngiyakwemukela ngimukeza lazo zombili futhi okudingayo kumina uyokuthola uNkulunkulu ngomcela angiphe noma ikuphe ngingenakho kube khona ngiyabonga ma ngane futhi ngicabanga ukuthi nayo baba ngiyamxolela yize noma engekho ukuthi aziphendulele kodwa ngiyamxolela uzombona kodwa naye isithombeni ukhona yebo kwamzuma ukufa wengalindele nami ngangazi ukuthi useyangishiya ubaba wenu mntanami Ncese ngane yami ngiyabonga ma ngoJanuary nje ngingangahamba 3 days ngenxa yokuthi bengeke udokotela belokuthi angicheck lokhu ngabona emehlweni bazama ukungikhipha le liquid ekhishwa la ngathi mangifika endlini isinqa sama sinyakazi nkosiyami ngalala insuku ezintathu empedeni ngingayi esikoleni umntwana engihlala naye endlini engisiza ilanga thatha khona isinqumo sokuthi namhlanje udokotela ngiyamyeka fanele straight ngibafuna abantu bakaZondi ngize ngibathole ngoba mangingabatholi anginampilo mina ngaphandle kwabo ngiyabonga ngane yami wenze kahle hayi ebusweni siyacaba uyihlo nje uyakubegca wayicabile la ikhazi okho ingane zakho nalo mfana ozophuma la endlini uzombona ucabile no anti wakho uzombona ucabile uzothola ukugcatshwa
nolaka lizokwehla mawukwagcatha kodwa lwakinika ulaka naye lwalungabhadwa umuntu owengabuza ukuthi uyapi mayesegqokile wawuthula ulindele ukuthi uzokutshela ngoba mawuzongibuza wevela kuphonsa ihlo bonke awu bonakala ke ngonile onondaba phela lapho ngiyakuthanda mntanami Ngiyabonga ma. ngiyakuthanda eGoli ngizobona ngoba sekukhona wena nomkhwenyana ngiyafuna ukumazi Ma akulula ukuthi umazi umkhwenyana. Lo wayengilobola sahlukana naye. oh Ngenxa yalokulaka lolu. Nkosi kuzolunga kodwa ngiyabonga ngani Ngiyabonga ma. Sanibona nto. Siyaphila kana. Ngiyacabanga ukuthi ujabulile. ngiyabonga kakhulu ukuthola umntwana wami omkhonyana wami ungowami lo mntwana ngikuzwile ubumnandi enhlizweni yami ukuthi ngifumene umntwana omkhonyana wami okusukela manje sesizohlangana sazane sizwane sifonelane sixhumane umntwana abuye ezekhaya noma ngabe ufuna ini noma ngabe udinga ini sikhona ekhaya bakhona abafowabo bazomnika uthando ayizolinika uyise mhlawumbe kuyoba ngaphezulu no anti bakhe bazomnika uthando njengolukababa wakhe umntwana manje zisuliwe inyembezi nya ayiphinde akuthola ubuhlungu isikhala sikababa wakhe sizovaleka ngiyabonga kakhulu Namhlanje ngizizwa ngijabule kakhulu. Engikutholile bengilindele okuhle ngilindele okubi. Indlela engijabule ngayo ngiyabona ukuthi iphupho lami lokuba ufilmmaker liyaphumelela manje. Uma uzimisela ungenzela yonke into njengomntana wakhe futhi bayangithanda kade bengilindele. Indlela engijabule ngayo ngijabule angazi ngachaza ngithini ngijabule. Ngiyamuzwa uma uthi kufanele ngicabe kodwa ke angali ngiyathanda nami ukuthi ngenze izinto zasekhaya kodwa ukhona uma ungizalayo fanele ngiqale ngikhulume naye ngizwe ukuthi yena uthini ke ngalendaba ukuthi sengifikile ekhaya fanele ngicabe ngenze izinto zasekhaya nami futhi ngiyafuna ngoba ngiyabona ukuthi otherwise anginayo impilo ngaphandle kokuthi ngenze izinto zasekhaya kodwa futhi ngisazoyocela ekhaya. Mbukelo othandekayo na ungazibeka ethubeni lokuthi uhlangane nesihlobo sakhe sakudukela kudala uma nje ungabhala indaba yakho phansi ufake zonke imfanelo bese uyithumela ngefax ko-086 511 7440 noma usithumele i-email kwakhumbulaekhaya@sabc.co.za ungaphinda futhi uthume incwadi yakho ngeposi kuleli kheli Khumbulaekhaya Private Bag X345 Melville 2109. Mbukelo soyiso futhi leso sikhathi sendaba emfushane kanti kusihlwa sihlangana noEslin Jonas ocela ukufuniswa ubaba wakhe. Mijn naam is Eslin Jonas, ik bly in Vryburg, Coleridge. Die rede hoekom ek na Khumbulaekhaya geskryf het, is omdat ons op soek is na my pa. My pa se naam is Gert Jonas. Hy is 1995 hier weg met constructie. Ek kan die dag mooi onthou. Dit was die 6de Januarie. Hy was weg met 'n man met die naam van Hendrik van Heerden. Hy is 'n boukontrakteerder. En vanaf hy weg is, het ons net 'n jaar, om en by 'n jaar kontak met hom gehad. En hy geen kontak nie. Dit is nou ongeveer 24 jaar wat ons na hom soek. Ons het al in 2006 na hom gaan soek en ons het niks, ons het hom nie gekry nie. Die leidrade wat ons gekry het was dat hy iewers in KwaXuma is. Ons was in KwaXuma, KwaNdebele, oral daai kant om hom te gaan soek, maar ons kon hom nie opspoor nie. My grootste vrees of rede hoekom ek hom weer terug by die huis wil hê is dat van die tyd wat hy weg is, het hy 'n leemte in ons huis ingelos. Dit het my geforseer om op 'n vroeër ouderdom
'n vaderlike rol te speel in die huis. Wat baie moeilik is, want dit kon nie vir my dit kon nie vir my daai gun in die lewe in om my lewe te geniet as 'n jong man of net my eie ding te doen nie. Dan ek het 2 broertjies wat ek moes na kyk, my ma en my klein broertjie Jonathan. Hy's in 'n toestand, hy's epileptiese aanvalle wat hy kry en allerlei goeie, so dis baie moeilik op my ma as 'n enkele ouer. Dis hoekom ek moes al hy verantwoordelikhede op my eie aanvat. Die liefde, aandag wat hy vir ons gegee het, om alles net so te verloor het, maak nog steeds die sin by ons. En al die wil ons so graag net weet, hoekom, waarom, want daar was geen strydery of onenigheid by die huis gewees, wat ons kan sê, dit het hom kwaad gemaak, dit het gemaak dat hy loop. Dit maak soms baie seer, want my jonger broertjie, die een met die aanvalle, die gehechtheid wat hy aan my het, wanneer ek nie by die huis is nie, raak hy siek, kry sy aanval en allerlei goed, dit raak erg. So dit is baie moeilik vir my om weg te wees van die huis af vir 'n lang tyd. My pa, Gert Jonas, want soos wat ek al reeds gesê het, jou plek is leeg, en ek sal graag wil hê, daar waar jy is, jy moet net terugdink hoe dinge was, en dit kan nog steeds so is. Ek vra jou die diepste van my hart uit, kom terug huis toe. Mbukelo thandekayo, uma nawe ungaba nosizo ekutholeni ubaba ka-Eslin Jonas, sithumele i-SMS ku-42988. Khumbula ukuthi i-SMS ngayinye izokubiza 150. Siyanxusa mbukeli ba usebenzise namba kuphela ukusifunisa lona olahlekile. Uzungakhohlwa ukuthi ungakwazi ukuxhumana nathi kwiwebsite yethu, kanti ikheli lethu lithi www.khumbulekhaya.net.za. Siyaphinde futhi sitholakale ku-Facebook kanye na ku-Twitter. Siphinde sikamukele futhi sekuyileso sikhathi sokuthi ngikufundele enye izincwadi ezivela kini, kanti eyakusihlwa ifundeka ngalendlela. Dear Sis Andile, phila nami ngiyaphila. Into nje ngikhathazeke kakhulu ngengane yami eyasala kunina wayo. Igama lengane uKhumbuzile, owayezalwa uBusisiwe Mpanza. Abafowabo babusisiwe uKhehla noSibonelo, kanti umngani wakhe uNomsombuluko Ndlovu. Ngabagcina behlala eZondi 2 eSoweto ngaseKhwezi, kanti mina ngangihlala eQueens Park. Ngingajabula kakhulu uma ngingathola usizo. Obhalile uSimon Mhletshwa Ngubane. Mbukeli, uma ungaba nosizo ekutholeni uKhumbuzile noma uBusi Mpanza, sithumele ifax ko-86 511 7440, futhi ungasithumela i-email kwa.khumbulekhaya@sabc.co.za, noma usithumele incwadi yakho ngeposi kuleli kheli: Khumbulekhaya, Private Bag X345, Melville 2109. U-Emmanuel Mhlongo waseNanda usedlule inkingeni eziningi empilweni yakhe emva kokukhula ngaphandle kamama wakhe. Igama lami ngu-Emmanuel Mhlongo, ngihlala eNanda. Bhale kwaKhumbulakhaya ngoba ngifuna umama wami igama lakhe uNtomfuthi Dlangamandla. Wangishiya ngisemncane ekhaya, ngisewumntwana osancelayo. Ngathi mengifika engishiya ekhaya wangishiya kumama ozalo umfowethu. Lo mama lo kwawuyena ongikhulisayo engincelisa. Emva kwalapho ngase ngikhuliswa ugogo. Ugogo uyena ongisupportile ngaze ngamngaka, no auntie no baba abancane. Ubaba umuntu ebengahlali naye, owashona futhi naye ngisemncane. Ukushona wakhe washona ngo-1999. Lapho
isikhathi engangakabi naso sokuthi ngihlale naye phansi ngibuze izinto eziningi ngenxa yokuthi ngangisemncane. Emva kwalapho-ke izinto zaqhubeka, ngafunda, ngaqeda ugrade 12 ngaya e-college. Ikhozi ngangayiqeda ngaphuma khona ngoNovember ngokuba ngangiyothwasa. Emva kwalapho izinto zangangihambela kahle ngokuba ekuthwaseni mase ngiyothwasa kufanele ukuthi ngikwazi ukuthi ngihambe ngekhaya omama sengizophuma ngiyofanele ngiyovuma idlozi. Emva kwalapho kwangabi bikho indawo lapho kwakufanele ukuthi ngiye khona. Futhi okunye kahle kahle nginengane. Ingane yami naye iyamdinga ugogo wayo. Manje ibiza ukhulu wayo ngogogo, uyazi ukuthi yena ugogo njengamanje. Kahle kahle umama ukungishiya kwakhe ngisemncane ngincela. Kwangenza kwangazi ukuthi umuntu kahle kahle ongenayo inhliziyo yengane, ongenalo uthando lwengane. Ngisho ukuthi kahle kahle ngendlela okwenzaka ngayo waba umuntu okusho ukuthi mina kahle kahle ngafika ezwe ngazi ukuthi ngaba yiphutha kuyena. Angibanga umuntu ukuthi kahle kahle wayethanda ukuthi ebe nami. Lonto le yangenza ukuthi ngabona ukuthi kusho ukuthi kahle kahle uma ngendlela ayenza ngayo nangendlela wangishiya ngayo umuntu okusho ukuthi wayengangifuni. Ifiso zami njengamanje njengoba ngihamba ngiyofuna umama, ngifisa sengathi ngamthola ngoba nginemibuzo engifisa ukuthi ngiyibuze kuyena ukuthi ezangishiya ekhaya kwenzakalani. Ngiyafisa futhi ukwazi nokuthi ezehambe kwakwenzakaleni, babexabanile nobaba, kwakuthiweni ekhaya bamxosha yini noma babengamthandi yini ekhaya. Ngifisa ukwazi lokho ngoba ngicabanga ukuthi into ayenzayo khona ireason yakho. Sisuka no-Emmanuel eNanda KwaZulu-Natal silibhekisa MS Fort eMpumalanga lapho sithole khona umkhondo ngomndeni kamama wakhe. Njengoba sengisondela nje ngalapho engifundisela ngakhona umama, ngalapho engibona ngakhona ukuthi ngamthola khona. Nginovalo. Ngicabanga ukuthi ngangazi noma ngizomthola noma angizukumthola. Yebo sanibona. Hayi, igama lami Emmanuel Wamhlobo. Mamncane. Ngamthola.
Shona mama. Peace. Ngibonga kusamntanami ukuthi sikhumbule usicinga uzithole mina bengazi nokuthi ngizokuthola kanjani mina wahamba umncane babakho wakuthatha nje kabuhlungu futhi ngoba zange azasho ukuthi uzobuya nawe uphi yena Sibara Swasho wena wazi kanjani ukuthi umama wakho wala thola ngogogo nango-anti ubaba wakazange akutshele lutho washo nangisemncane angisafuna umsebenzi oh shit mntanami cela sambe siyohlala lapha ushone nini uma umama wakho kusho ukuthi ushone 2003 ngo-August ukushona kwakhe-ke vele aloku akhala ngawe vele bekahlezi aloku akhala ngawo ngoba ubaba wakho wagcina sebangasakhona ukufonelana bebafonelana ukuhamba kwesikhathi wagcina ubaba wakhe angasatholakala efonini uma khathi uma esakhona-ke khathi wayakazeze esho nje ukuthi eze ngihambise ekhaya nje kwakwenze njani azange akuhambise Emmanuel usesekhaya sasihlala sonke khona la ekhaya ubaba wakho wafika azovakasha afikile kuLosihlanu wafika walala wavuka ngomgqibelo wakuthatha wathi uyovakasha nawe ekhaya ugogo wakho uyakufuna wahamba ke bavumelana ke nosisi ukuthi uzobuya futhi nawe ngesonto afike alale ngapha avuke ngomsombuluko aphindele eGoli labe kade asebenza khona akushiyela azi-ke mina ngazi ukuthi uma wangithatha mina la wahamba nami behamba naye ubaba wafike bangishiya ekhaya mina ngokwazi kwami ngazi ukuthi wangishiya ekhaya nje ngiyingane afike ngancela komunye umama ozala umfowethu okuyena yena owangikhulisayo-ke benogogo amangahlaza lawo mntanami yangizwa kona ngangimncane kodwa ngangimncane kakhulu wena wahamba la khaya ngiyacabanga ubunabo ma 5 years or 4 years ungasanceli vele total kangangokuthi yinto eyenza ukuthi usese akukhulula ukuthi uhambe nobaba bakho cause bongasanceli amanga ahlaza labo abasho njalo baqamba amanga uma wayengazi ekhaya wayengazi ekhaya noma kuthiwa nje wafika kabili ekhaya angikwazi ke lokho mina into engiyazi ukuthi beba la bekazi khona eseGoli la bekade kuhlala khona eNatal wafika kabili mayebeshe ekhaya kuthiwa wafika nami nje kabili lokhu kwesibili-ke ilapha wangishiya khona-ke ngoba kuthiwa baze bahamba nje ngokuhlukana benobaba cha mina engikwazi yilokho nje ngisho ukuthi wena wathathwa la ekhaya sikhona nathi wakuthatha ubaba wakho lo umuntu nje ayokuvakashisa ukuthi uyovakasha ekhaya uzobuya akulethe emva kwaloko vele usisi noSibari vele besesebanokuxabana into eyayibaxabanisa yini usisi wami wabese angena esontweni ubaba wakhe engalifuni ngoba ekugcineni mangikhumbula efonini ngathi wagcina semtshela ukuthi ufuna ukuthi usesi ungene kule sonto ufuna ukuthwala ngawe baxabana lapho-ke vele ukuze ungasakhona ukuthi wena utholakale ubuye kahle kahle wangithatha ubaba babevele bengazwani base benokuxabana vele ngendlela engibona ngayo la ngiyakhumbula kancane uyabona ke uyakhumbula na uhamba usukhulile la Emmanuel ngiyakhumbula kancane khona indawo engala ngasenhle angijwayele ukudlala kuyona nezinye ingane awuzwakhe awu njengamanje sengiyabona into oyishoyo ukuthi ahlahla uqambo namanje angiqamba manga mntanami angeke khona indlela eyayingala engazi usisamhosha nyana lapho okwakwela kuyona lapho ngiyakhumbula
Angiqamba amanga ngoba ngisho ukuthi wahamba usumdala bayaqambela amanga. Laba abakhulumayo baqambela amanga. Ayikho lento abayishoyo ngosisi wami. Angimdefend ngoba engowazi ekhaya ngoba ngibona wena. Lento ngibuyela ngoba sengibona la. Kuyasho kubuye ukuthi kahle kahle. Le ndawo le ngathi ngiyayazi. Indawo ngathi sengaye ngayibona phambili. Uhlalile hudi la. Njengoba ngilana nje. Ngisengidlule inkingeni eziningi kakhulu. Samdana. Awona ngaqeda umatric. Ngaye ecollege. Ngafika ecollege ngathi sengenze sengizobhalela ama trials. Emva lapho ngakhishwa idlozi. Kodwa ukuthi ngiyothwasa. Uthwaswa kwami ngathwasa 2 years. Into enkinga yini kuthiwa kudingakala ukuthi ngiyovuma idlozi ekhaya komama. Angazi la ukuthi ngiyophushone ngapha. Manje iyona into kahle kahle futhi ekuyiyona ebengmisile kakhulu. Hayi ngakhululeka mntanami lokho kuzokwenzeka. Ngoba namanje vele mhlambe nami bengihlupha ngoba nami bengiphahla. Ngisho ukuthi inkosami lapho ukhona khona sikhumbule phela. Usicabange uze ekhaya. Hayi kwasho ukuthi ukuphahla kwami kuphumelelekile. Wakhumbula nawe abakukhumbula ekhaya ukuthi hayi ithi ngeke akhumbule ekhaya ngikhumbule abazali bami emuva. Ngoba izangoma ikona vele ke kabo gokwakho khabo mama zigcwele. Hayi ngeke ngithi kushuthi ngifike ekhaya. Ufike ekhaya nyamntanami. Ngoba wakhona lokho ukuthi uma uswashona kwaphuma khona ekuthwasini. Okay. Ngiza la ngiyazi ukuthi akaseke. Ngenzeka ngimthole mhlawumbe abantu kuyenza ukuthi abantu bephunduleke. Abone nje lapho kodwa enhlizweni yami ngiyazi ukuthi kahle kahle akasekho. Ngoba useke efike ngisho nangephupho kumina. Kodwa efike engakhuluma ufika athule. Inhliziyo yakhe ayibhlungu wahamba inhliziyo yakhe ibhlungu vele ngawo. Ngoba usisi wami beka umuntu othandayo ukuyikhulisela ingane zakhe akusilo umuntu obekade adaqaza ingane. Bekewa avuka nazo ingane zakhe. Ngikhona ngumamncane wakho. Uma kukhona okudingayo ngizokweseka vele. Ngoba usuze wahamba wafika la wazithola. Noma ngingenanto esandleni kodwa nje mawukhona okudingayo ngizozama ngakho konke okusemandleni nami. Ungasabi ukungitshela ukuthi mamncane manje kungukuthi manje kwenzakala so kuzodingeka ukuthi kwenzeke so. Ngizokwenza nami ngizoyidlala leyo ndima usisi wami angakhona ngiyidlala kuwe. Ayikho into engathi ngiyikhuluma kakhulu. Fanele ngamukela ngendlela esekwenzakala ngayo. Sengifisa ukuthi naye ekwazi ukuthi aphumule ngokuthula lapha khona. Awazi ukuthi umoya wakhe ukhululeke. Awona nje ngihambe ngoba ngiphethe nasi isisongo. Sidala. Enuphethe sona esinye sakhona siladlini iso lesikasibona eTV. Moye inyawo siswami nkosami. Uma bengenayo ingane zikhona ke ezinye ingane empila abafuni. Mfana nentombazana. Abafana bodwa. Awunayo isisi. Abafana bodwa. Ayithi eqaleni wakhona umfana wayengilama vele. Manqoba. Washona Uyabona ukuthi uyakhumbula yonke into Mosi. Uyakhumbula uqaqa umkhukhu ukopela ukhuphuka ngawo ephezulu ucisha uphuka ukopela lapha emkhukhwini. Bakithi ngiyaphuma umama uzalikhumbula igama lakho lamantwini. Bani? Umantwini. Ugogo wakho bekakubiza ngale. Mantwini mayawuza nkosami sibongile osasithatha nakumantwini ukugibela umkhukhu uzuphezulu awusakhona ukwehla. Mantwini. Ngibonga kakhulu usukwini namuhla ngijabule kakhulu ukubona umntana sisami okudala ngamgcina. Ngiyabonga kakhulu nakugogo wakhe naye omkhulisile kuso sonke lesikhathi usisi wami engekho naku
anti wakhe laba ababalayo ukuthi bedlala indima kamama kuye ephathini. Ngiyabonga kakhulu ngithi nakubo ngiyabonga, ngiswela amandla okubonga engathi bangakwenza nakwabanye lokho abakwenze kumntana siswami bakwenze nakwabanye futhi bangapheli amandla. Ngiyabonga ufike amdala amuhle akhulile angijabulisa, ayikho into engiyibone wrong kuye. Oku-wrong nje ukuthi ebenganamama kuphela, kodwa yena ubukeka enomama la iqhamuka khona, ukhombisa ukuthi ubuya phakathi kwabazali aba-right. Ngiyabonga kakhulu nakubo. Anguthumbu wakhe. Mntana mamncane naye lo. Ngihambile ngafika sengifikile ngabathola. Ngijabule kakhulu ukubathola. Yize kodwa ukuthi-ke umama umuntu bese ngasekho, kodwa lokho ngizokwazi ukwamukela. Ngidlulise ngiqhubeke nempilo futhi ngijabule kakhulu ngoba futhi ngithola umamncane ekhona. Jabulela abafowethu ukubabona, engizokwazi ukuthi ngiphile nabo, ngikwazi ukuthi ngibaqhuqhumezele, ngikwazi ukuthi noma azi ukuthi la ikhona njengamanje iy'ngane zakhe zikhona ziphephile, anginankinga ngizoyibheka futhi ngendlela yonke ngizozama nami ukwenza zonke izinto engifuna ukuthi bekwazi ukuthi beqhubeke ngazo, beqhubekele phambili nempilo. U-Emmanuel wagcina engaziqedelanga izifundo zakhe esikoleni nasekuthwaseni ngenxa yezinkinga ezithile, kanti manje siyathemba ukuthi ukuhlangana nomndeni kamama wakhe kuzomhlahlela indlela ekuphothuleni izifundo zakhe. Konke ashoda ngako nimsize, nimkhanyisele kukho konke ngoba useze wathatha nokuba idlozi. Ngicela kini-ke bonqala nani-ke basekhaya kandla ngamandla, ngicela ukuthi nimsize umntwana, nimvulele inhlanhla zivuleke kukhanye konke. Ezithombeni zabalahlekile kusihlwa sivula ngoSanku Stirman osesithombeni wasethembisa ufuna umama wakhe uMamdiyeng Libisa wanyamalala ngo-1970 emshiya nogogo uNondlunkulu Stirman. uHelen Sutyisi waseSoweto ucela ukufundisa indodakazi yakhe esesithombeni uNoluthando Sutyisi eyaduka ngonyaka odlule akwaziwa ukuthi yayaphi. Kanti uNomajapane Maria Stata osesithombeni waseCosmo City ufuna indodana yakhe uBoy Stata noma Ntonichi eyanyamalala ngo-1977 ithathwa nguVelele Ntonichi waseCofimvaba. Bese kuthi uNelisiwe Dudene Hadebe khona futhi eCosmo City acela ukufundisa izihlobo zalona osesithombeni uXavier Mpendulo Swartboy zaseDutywa agcinana nazo kudala amagama azo ngoNonkululeko noNoliso bakwaSwartboy. uNicholas Mbuleni Khumalo osesithombeni waseAlexander ucela ukufundisa umfowabo uJoseph Mboniseni Khumalo agcina naye kudala sukela sengathi usePretoria. uXoliswa Ncumani wase-East London ofuna udadewabo osesithombeni uLindelwa Ncumani owanyamalala ngo-2009 eya ePort Elizabeth lapho wayesebenza khona. Lona osesithombeni uNtahla Jolibhayi waseLusikisiki ufuna ubaba wakhe uBonkosi Shandu Mbatha agcinana naye ngo-2006 endaweni yaseMpongompongweni eStenga. Kuthi uDumse Matla Shubani osesithombeni waseJohannesburg acela ukufundiswa izihlobo zakhe zaseCraddock ezilandelayo uVakele noSoyintombi Eni bakwaClass, izingane zabo nguStonono noBadiboni noSunnyboy Class. uPamela Harrison waseDandi ucela ukufundisa umfowabo uCosmo Harrison osesithombeni owanyamalala ngo-72 emva kokufihlwa kababa wakhe uPhilip Harrison solala sengathi useDurban. Lapha esithombeni sinoNhlanhla Ntsele waseJohannesburg ufuna ingane yakhe uNhlonipho Khoza noma Ntsele eyathathwa ngumama wayo uGertrude Khoza ngo-1996 beya eBushbuckridge. uTongai Bothwell Hunda waseZimbabwe ucela ukufundiswa izihlobo zikamama wakhe osesithombeni uLucy Martha Maramwidze zaseKimberley adukelana nazo kudala. uRoselina Nontuku Shabango waseMpumalanga ucela ukufundisa indodana yakhe esesithombeni uVincent Bongiseni Mlambo eyanyamalala ngo-99 ihlala eNigel noLindiwe Malunga. Kanti lona yena osesithombeni uThemnkosi Makapela waseSterkspruit ucela ukufundisa umfowabo uPatrick Makapela noma Madondila agcinana naye ngo-2003 ehlala eHillbrow.
uNobuhle Nozipho Mnyandu osesithombeni waseStenga ufuna ubaba wakhe angamazi uMbulelo Mthembu waseLusikisiki owayaziwa ngoBongane. Mukelo thandekayo sivala ngoStephen Gordon Abrahams waseMossel Bay ocela ukufuniswa lona osesithombeni uEdwin Rolfse owanyamalala ngo-2003. Mbukeli ngiyathemba ukuthi uyayithokozela lenyanga yezentsha kanti futhi uzungakhohlwa ukubaleka kwayo emlandweni wethu. Mina nawe sihlangane esontweni elilandelayo ngesikhathi esifanayo khona lapha ku-SABC1. Nilale kahle. Next on Khumbula Ekhaya. Hanzu ugogo wakho. Susan. No, isithombe angiboni kungesika baba lo. Esimazi. Wala ekhaya ngingazi ke ma.